Umqeqeshi Orlando Pirates Jose Rivera ukholelwa ukuthi iqembu lakhe selithuthuke kakhulu. Ubona sengathi ukudlala neMagesi bekungeke kwenele ukuthi anqobe ngesizini edlule. iPirates inqobe ngo-1-0 ibhekene neMagesi e-Old Peter Mokaba Stadium. uRelebohile Mofokeng ushaya igoli elilodwa ngemuva kokuthi uLehlonohlo ethole ikhadi elibovu. Bekumdlalo onzima. uWonderboy Makhube egeja ipenalty leMagesi esombeni sokuqala. Yize iMagesi izamile ukushaya igoli ngesombe sesibili kodwa ayizange iphumelele. Ngokunqoba iOrlando Pirates ivale igebe kuMamelodi Sundowns ngamaphuzu amathathu, kanti nomdlalo wodwa esandleni phezu kombetha iMamelodi Sundowns. uRivera uthe umphumela ubaluleke kakhulu kunomdlalo, ikakhulukazi uma ubheka isimo esinzima kuwo womabili amaqembu. Ujabule ngokuthi iqembu lakhe ligcine ishidi elihlanzekile futhi livikele amaphuzu amathathu. Yize bengadlalanga ibhola labo elihle kakhulu, uphinde waveza ukuthi izinga lokuqhudelana kuleli qembu selingcono njengoba likwazile ukunqoba umdlalo obungase uphele lidlala ngokulingana noma lihlulwe ngesizini edlule. iPirates igxile kwiCAF Champions League kanti izodlala neStade d'Abidjan eSoweto ngesonto elizayo.